For if there had been nothing wrong with the first covenant, no place would have been sought for another. But God found fault with the people and said, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judah. It will be like a covenant I made with their ancestors when I took them by hand to lead them out of Egypt, because they did not remain faithful to my covenant, and I turned away from them, declares the Lord. This is the covenant I will establish with the people of Israel. After that time, declares the Lord, I'll put my laws in their minds, and I'll write them on their hearts. I will be their God, and they will be my people. No longer will they teach their neighbors or say to one another, know the Lord, because they will all know me. For the least of them to the greatest, for I will forgive their wickedness, and I will remember their sins. I will remember their sins no more. By calling this covenant new, he has made the first one obsolete. And what is obsolete and outdated will soon disappear. Open verse 7. For if there had been nothing wrong with the first covenant, no place would have been sought for another. Ukuba kwakungenankinga ngomthetho omdala, kwakungewushintshe kohlala kumthetho omdala. uNkulunkulu akalibonanga iphutha emthethweni omdala, kwakungewushintshe. Ngicela ngifundele ngesizulu. Isihloko sakhona sithi isivumelwano esisha kunesidala. Isivumelwano esisha sikhulu kunesidala. Ngokuba uma lesi sivumelwano sokuqala besingasoleki, bekungayi kufunyanwa indawo yesibili. Ngokuba lapho ebasolayo uthi kubo, bhekani izinsuku ziyeza, isho inkosi, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda, kungenjengesivumelwano engasenzayo nawoyise nomhlanga, ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe, ngokuba abahlalanga esivumelwaneni sami, nami angibanakanga, isho inkosi. Ngokuba yilesi esiyisivumelwano engiyakusenza nendlu kaIsrayeli emva kwalezo zinsuku, isho inkosi. Ngiyakufaka imithetho yami engqondweni yabo, ngiyilokwe ezinhlizweni zabo, ngibe nguNkulunkulu wabo, bona babe ngabantu bami. Abasayi kufundisa kube yilowo nalowo owakubo nalowo umfowabo, ngokuthi yazi inkosi, ngokuba bonke bayakungazi, kusukela komncane kuze kufike komkhulu wabo. Ngokuba ngiyakuba nesihawu ngokungalungi kwabo, nezono zabo angisayi kuzikhumbula. Ngokusho lokhu ukuthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo akusakudala, osekudala kuseduze nokunyamalala. Verse 14. Ngokusho lokhu uthi esisha uthe esokuqala sigugile, kepha okugugayo osekudala kuseduze nokunyamalala. Liyaphila babizo lakho, linamandla. Baba lidala izwi lakho, wadala ngalo umhlaba, wasusekela phezu kwamanzi, wawumisa emkhawulweni, uNkulunkulu othongcwele, waneka amazulu phezu kwawo umhlaba ngalo izwi lakho, uNkulunkulu othongcwele. Ekuseni inhliziyo yethu ikhamisele kuwe, uNkulunkulu othongcwele, ukondliwa ngalo. Sondle uNkulunkulu othongcwele, asikwazi uzokusho Baba othongcwele, sinjengabantwana somela ubisi lwakomoya. Sondle ngomntwana wakho, khuluma inhliziyo yakho yonke, ungashiyi nobodwa. Siyakubonga ngoJesu Nkosi yami. Verse 13 of by calling this covenant new, he has made the first one obsolete, and what is obsolete and outdated will soon disappear. Umbhalo wamaHebheru is an
unknown person. Incwadi yamaHebheru akekho nesiqiniseko ukuthi ibhalwe ubani. It's just speculations. At some point kwakuthiwa umpostoli Paul, kodwa later on kwadispute ukuthi akusiyena. But what is important ngumbhalo wamaHebheru ukuhlanganisa the old and the new. Ila khona eveza khona what is in the Old Testament is fulfilled in the New Testament. Now, uma ufunda la sifunda khona verse number 7 and 8. Immediately after verse 7 and number 8, mawehla uzofika ezansi verse number 12. Yonke lo text oyithola lapho na uyithola la kumaHebheru. Kodwa into oyithola ngale kuJeremiah. This is an extract from Jeremiah. Ngamazwi uNkulunkulu awasho ngomlomo kaJeremiah. I think chapter number 37 if I'm not mistaken. La khona ethi khona enza isivumelwano noNkulunkulu enza isithembiso ngale kuJeremiah. Now umbhalo wamaHebheru kusekhumbuza abantu ukuthi lento esiyibona manje uNkulunkulu wayethembisile ekuqaleni ukuthi at some point ngizoyilungisa lento yomthetho onakele. Lapho nabantu nizobathatha bengasadingi umuntu ozobafundisa ukuthi ngubani uNkulunkulu kodwa ngozibhala mina inhlizweni zabo. Uma evuma umuntu ecabanga ukuthi azi ukuthi ngeke because umthetho ofundisiwe uhlulekile. So uNkulunkulu senze isivumelwano lezi uyathembisa ukuthi at some point Jeremiah batshele ukuthi le mess enziwa umthetho ngizoyilungisa ngelinye ilanga. Now uma ethi ngizoyilungisa kuseset out ukuthi uyilungisa kanjani. Abantwana bakaIsrayeli abazange bayibone lento kodwa ibonwa yithina manje. La khona uNkulunkulu esewuNkulunkulu wethu. Nathi sesabantu bakhe manje kongigama lenkosi. La khona esehlala uthi uJesu uzathi la ngiyakhona mangibuya nobe senihlala enhlizweni zenu nami senihlala kini. Ngabamazi uJesu use fulfilled prophecy. Into yathengiswa uNkulunkulu kuJeremiah uJesu seba yiyona uma esesithwamameni bantu bongigama lenkosi. Now nathi into engifuna siyibuke ukuthi kuze bonakala ngoba uNkulunkulu bazalwane from God there is nothing imperfect. uNkulunkulu ayikhiphi into engekho perfect. uNkulunkulu nje uNkulunkulu lento engekho perfect akuhlala. Awukwazi ukuthi lento ivela uNkulunkulu kodwa futhi iyaphela. Khona ubaba wathi kwala eNazaretha akasekho la sewahamba wathi ngikhuluma naye la wathi uNkulunkulu uSikhosikazi wami ngomsebenzi ophetha kanjani. Ngikhumbula baba wathi uNkulunkulu uSikhosikazi wami uNkosikazi wami ngomsebenzi ophetha kanjani. Cishe ngasho uNkosikazi wakho wayesebenzaphi ngoba ayibamba. Yazi ngavele ngakonfuse ukuthi how can you say uNkulunkulu ubusisa umkakhe ngomsebenzi onjani ophethayo. Kwafanele athi yena lo msebenzi uyaphetha uvele uNkulunkulu akithi ngiyangizwa abathandekayo. Hayi ukuthi athi uNkulunkulu akakubusisi ngento efinjani. Futhi ingakho mina bazalwane ngeke ungizwe ngifike emngcwabeni womuntu oduthuliwe. Yeah, wathi ngisho lento. Ngeke ngizwe emngcwabeni womuntu oduthuliwe ngithi mina uNkulunkulu ulanda umuntu. Umuntu ogenciwe ona 23 ona 29 empela nje nomdala ogenciwe no sidalela uba silala uthongo hayi ukufa sigenciwe ngisho ngoba isisakazi sina 92 umfundisi umlamo uma ngabe sabe sigwencwa abantu ngeke sithi uNkulunkulu silandile uNkulunkulu akalanda abantu bokugencwa kwabantu. You must never associate God with this day wrong. Ngiyazi ukuthi ngiyamthanda ukumfaka uNkulunkulu naseyibone wrong. And I'm telling you why uNkulunkulu nimfaka because nje ngafuna ukuthatha responsibility. Ubusathane bamantu esiphile nabo benza abantu bafa. It's not God who will allow. uNkulunkulu bazali ngeke asilande ngokugencwa. You must never say God has done something terrible njengokugencwa kwabantu. Do you even, if you read the Bible, because we want to ask you, okay, do you even know when you read the Bible, abantu mabefa nge-anger kaNkulunkulu babengagencwa. iBhayibheli isivesioni babefa kanjani? Lalithi bayafa abanye bokuvuleka imigodi bafe. Because God is not a God ongagenca abantu.
lithi iBhayibheli wathi wadaphendwa igazi ensikeni bese ithi makudlula ingelosi omnyama iyobe isiyenza njani iphasa over. Alisho iBhayibheli ukuthi babetholana bekhathekile because uNkulunkulu even in his anger he wouldn't do what the society is doing these days. So makabe siswele amathuma ngaphambili hayi sizothina uNkulunkulu. No, we must never associate God nezinto ezi. Omunye azafakaza athi hayi baba ngiyazi ubuhlungu kodwa ngiyavuma ufumana. And lesifakazo siyayithanda. Hayi babishop ngithe nje noma kunjene ngiyabona ukuthi hayi uNkulunkulu ohliphiza lezi. Don't associate God with distraction. God is not there. uNkulunkulu umakhi nomlungisi. Now you see about the idea kaNkulunkulu okubhidizayo uzohlala njalo into zakho ibhidlika because you have an idea of God ohlala ebhidliza. Namhlanje ngikutshela into ezokusiza. God will always appear in your life the way umperceive ngayo. uNkulunkulu uvela ngendlela wena ombona eyiyona. Ma uNkulunkulu umbona emhlukumezi uzovela ngathi umhlukumezi, but God is not an abuser. Lezi izinto wena ezikuxakile izinto oziconvicta ngazo wena. There's a phase in my life where I used to believe ukuthi makhonto ronke ngiyenzile ngizokhona. Angicabanga sonke sakusadlula kulo phase. Abanye basadlula kuyona manje. Nje makhonto ronke ebheke eceleni engiyenzile imfihlo yami ngedwa. Ngazi ukuthi angilindi payday. Futhi ngangingaphumuli apha until ube khonto ronke ezokwenzeka. Ukuze ngazi ukuthi at least it paid in full. Yazi ngobani? Abantu babheka uNkulunkulu njengomuntu uthi uNkulunkulu can pay in full ngokuthi kufa iselfone hayi ngibonile ubengishaya yini iselfone. Mina ngangashayisa imoto ngayifihla ngabonakala ngahlala ngilinde isigwebo ngiphinde ngilindele isigwebo ecabanga ngilinde igwebo eziwu2 zombili ayifiki ngistress ukuthi why uNkulunkulu angangishaya idlula icala kwa manje kholela ngangalenza shows ukuthi phela amacala ngiwavumele so nje kodwa ngangalenza icala ngathi ngihambele phansi ngafika lahlelwa imali ngihambela ngafika ngapha ngithi imali yami ayiseka ngathi saliphi enhlizweni yami ngasho ngathi hey yileli cala nje lenza ngoba ngangicabanga ukuthi ngazi ukuthi uNkulunkulu nje is a watchdog who's always waiting ephethe ibhuku because wachazwa kabi uNkulunkulu njengomuntu ohlala ephethe ibhuku. uNkulunkulu mase kuthi uphethe ibhuku kodwa ngisize wena mase uNkulunkulu uthi uphethe ibhuku lakho ngabe seligcwele ibhuku lakho ngoba avuphoqa. Futhi ukuphethe nami ngabe seligcwele ngoba nami njani avuphoqa. Ukuthi there are certain things emakhanda ethu esaziclassify bishop ngezinto ukuthi izona uNkulunkulu lezi ke bazabani uNkulunkulu is a gracious God. He's a God of love. He's not a God that him understand ngayo. Now then masithi umthetho was not perfect. How is it possible ukuthi umthetho wawungekho perfect? Because anything that comes from God is perfect. Because even umbhalo weBhayibheli uveza umthetho njengento engekho perfect. Then I have a problem ukuthi even if umbhalo weBhayibheli uveza lo mthetho omdala as ngekho perfect, then inenkinga yokuthi why? Because umthetho mangabe wavela uNkulunkulu akayenzi into engekho perfect. Because akithi siyavumelana ukuthi umthetho was never perfect. Futhi siyavumelana umthetho wahluleka. Futhi siyavumelana ukuthi even though Jesus wafika uabolish umthetho because umthetho omdala was never perfect. But how can the law from God not be perfect? Nansi the answer. The answer in Exodus, if you read Exodus chapter number 24, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu akakhuphuka uMose aye entabeni esanayo ngiyakubona. I think verse number 12 wakhona wathi uNkulunkulu khuphuka Moses uze kumina ungaphethe lutho. Wakhuphuka uMose engaphethe lutho eyolanda umthetho that was perfect. Mayifika uMose wafika uNkulunkulu hayi uMose wafika yena uNkulunkulu esewakhila manje. Wafika uNkulunkulu bishop esewubhalile umthetho. Ngamanye amazwi uNkulunkulu oqopha manje
wawakhipha wawakha bese futhi wawubhala yena umthetho ematsheni wasenika uMose wathi hamba-ke Mose uyowunikeza abantu emhlabeni ukuthi nansi into perfect esengibenzele wona abazophila ngayo mabebambe lento le ngeke baphinde baxabane nami ngoba lento esengiyibhalela kulamanje iyona moju labayophila ngayo bese mina nomuntu siyezwana because engangikubhale insini lase-Eden kwabahlungu nanku kumthetho-ke manje Mose imini ozakhele imina futhi oyibhalele hamba nayo wayithatha uMose kwathi ukuthi uMose akaqonda ukuthi uphetheni esandleni kuyingozi ukuhamba ukhohlwe ukuthi uNkulunkulu ukunikele esandleni because uhamba uphazanyiswa izinto ezingathi ishumi bese ugcina ulahlekelwe direction ngoba sewukhohliwe ukuthi uphetheni esandleni uMose wehle entabeni shows uphethe umthetho obhalwe ematsheni aqedula uNkulunkulu ngesandla sakhe kwawuyena wabazayo manje waseyabhala wayesethi hamba wanikeza what a precious thing ayiphethe ngesandla uphethe into ezolapha isizwe ezolungisa inkinga ezenzeka kuGenesisi uzoyilungisa uthi hamba wanikeze sebeyophila ngayo lento wehla uMose ephethe into enamandla lithi iBhayibheli bayifika ezansi wafika abantu asebekhohliwe ukuthi uMose uyiphi ngoba lithi iBhayibheli wafika sebedilibele bethi hlamba ngasabuyi basebekhipha amacici namanecklace bazakhele labo ithole lokuthi asidumesele uNkulunkulu akasekho mayefika uMose ushiye abantu abathemba uNkulunkulu ufika abantu asebethemba ithole abalidumisayo lithi iBhayibheli ngesikhathi edla wayesiyakhohlwa ukuthi uphetheni esandleni ngesikhathi approacha wabona bephethe ithole wathi hayi asikhulumanga ngethole kwase kuyamhlula ukudinwa lithi iBhayibheli waphahlaza ithole ngamatshe aqoshwe uNkulunkulu ngezakhe izandla ngamatshe aphethe into yokuphila. You see, anger can make you lose your future. Anger. Yabona sithi inhliziyo encane sizinqoma ingane sithi kunenhliziyo encane badla kunegazi lakubo alikho igazi lenhliziyo encane amadimoni kaSathane akunekhanda likaMalume wakhe akekho nje umuntu onekhanda lamalume i-anger is satanic. It's killing a precious thing that is made by God himself. But he argumenta khohle ukuthi ngiphethe umthetho ozophilisa abantu. Uthi yini kunokuthi bafundele umthetho ukuze baphume kule nto abaphahlaza ngawo manje. Yaphuka into yakhe uNkulunkulu ngezakhe izandla. Kuthi angithi nje ungavuma uSathane akwenza ube angry ugcina ukhohle ukuthi wena awuthola. Uthe usithe ungena esontweni samthatha ngingavuma ukuthi uzisontweni. Ungavuma isithembiso uSathane akwenza ukhohle. Ukuthi beyond everything else kodwa khona into esanikezwe yona engenziwanga ngezandla zomuntu kodwa enziwe uNkulunkulu ngezakhe izandla. What webasabani i-anger can set you back. Futhi nathi into engozi nge-anger. I-anger futhi ayikutsheli ukuthi awunalutho. I-anger ayikutsheli ukuthi awunalutho. You see umuntu ukabe angry athi nginamane ngishiye ngenxa ye-anger cabanga kanje ngomuntu yaba athi nginamane ngishiye lapho uma usho kubantu amanje ngami uthi nginamane ngishiye kuwekabani ukuthi you see i-anger iyakwenza udile uthi hayi no phela ngasala uma ukuyasala bese ucabanga ukuthi sizothi please uzothola nje lesithi no ayikiki futhi ngesikhathi ayikiki imoto ibiduma usale ngempela futhi sambela lisegoli sesibuye singakuthole sibukela sithi mosifona sithi yasibande njengawe. I-anger iyakwenza ukuthi siphume sithi yothenga uKentucky wena usabanjwe i-anger uthi no ngifuni lutho ngoba u-anger angazomanje ngizwe bathandekana. We asked that you are 400 kilometers away from another KFC.
i-anger ikwenze unukelwe i-KFC edliwa yithini. And awusazi uzojela kanjani kuzwayo ngoba manje inkinga uthe awuyifuni and ke mina mawuthe awuyifuni kade ngikofarisha ukuthi ngizothandana wasoba ne-anger angeke kuphe ngempela angifuni uqambe nabanga ngoba phela ubudiniwe and i-KFC bazalana sinjani i-KFC iyanuka inuka mhlawumbe kuthiwa uyadayetha i-KFC bazalana iyanuka. You can see who can we no, it's too oily. Simple, it's too oily. It's too oily. So what I call. What I show very far away. Best of the airport. What could we get? Nigga, I fool you. Show it. Ungama kautha mjaki bazalwane. Ungama bazalwane mjaki. They set up a jaki. Kodwa lama ama-family members angifuna ukumelisha amagama abantu kodwa lama ama-family members nawe sihlala nawo lapha kule lakhaya look hayi ukuthi sabantu bejani kodwa we really don't have that much of a problem hayi ukuthi mhlawumbe sicile kwijaki kodwa sibona abantu abanenqaba thina just angike ukuthi don't doing siwathi siwashaye emanzi enjalo siwabeke phansi. Umkami bazalwane ngisho ukuthi ustrong. Sigele sithi sicela ama-downwinds. Ngize ngishayele ngophisi ngaphezulu. Ngivala amawindi ngifake aircon. Ayithulele ngithi hey. Umkami bathi abanesibindi. Kodwa ukuthi i-KFC ibuyisho bazalwane. Ngoze sethi baba ngicela uphisi ngithi no. Uyabona manje sesifunda ukuthi ngcola siede kancane. Ngoba bazalwane ayikho into ebuhlungu njengomuntu wathatha iwing lakhe yaba ama-wings bazalwane etshonisa 8 lapho usushaya 4 hayi uyobona mina uyakhuphuka impela ngibethe ucela umuntu kuphuma oqala uthanda uthanda apha nawo umkami akhuphuke kwelesibili bese uyaqala uthi no camera uthi ubheka kwakuziwe uziwe umnika yena akathini hayi. My point is, the anger, we are going to get precious just because we are angry. Futhi ukuthi akithi nje uma u-angry ungawuvula umlomo wakho. Ngoba i-angry iyakutshela ukuthi ingakwazi ukuthi ngiyaphinde ngenza leso nto leli, we are just angry. Uma uginile thule, ungasho nje uphinduze. Ngoba uhlaliswa ukuthi wawuthenge ukuphinduza. Hayi ukuthi awusathandi ukuze uyathanda ukuthi i-anger yakubamba. Kodwa izinto uma ngabe udiniwe uvala umlomo wakho uthi le ngizofela ngaphakathi ngoba ngivula umlomo kuzobonakala. Moses through the stones akhiwa uNkulunkulu. Kanti akazi usebulala ihlabathi. Because ku verse 24, ku chapter 24, lithi akakhuphuke yedwa. Ubuya namatshe abaziwa uNkulunkulu. Wehla lento ebhalwe uNkulunkulu. Kodwa mafike ezantsi akasayifundeli abantu bayiphahlaza. Kodwa mawuqhubeka 10 chapters later, chapter number 34, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu khuphuka. Kodwa bese ukhuphuke namatshe abaziwe afana nalawo engangiwenzile. Ngoba sengiyakubhalela. That's where the era of the law began. Masithi umthetho was never perfect. It's because it was not God alone, but it was Moses and God. The one that was perfect was destroyed by Moses through his anger. Umthetho perfect. Esasophila ngawo waphahlaza uMose. Ngesikhathi ebona ithole libasile. Lo wesibili owaqindezela abantu kwaze kwafika uJesu. Kwangewona umsebenzi kaNkulunkulu kwase kuyizandla zikaMoses. Ngoba lithi iBhayibheli wathi wabase wena manje. I-template izofika nawe Mose. Ebengikunika yona ngikule. Wena enze yakho i-template bese ukhuphuke nayo. Bese kuyimanga mina ngikubhalela. Wabuya nawo uMose akasabuyi nento perfect. Yingakho umbhalo wamaHebheru uthi ukwaba kungenankinga emthethweni omdala wongeke uNkulunkulu awuqede ngoba bathi abantu baphila kanzima ngenxa ye-anger yomuntu owathatha into eyibhalwe uNkulunkulu wenze njani wayiphatha. Anger can destroy.
indeed the law of Moses. That is why they refer to it as the law of Moses. Because it was an attempt to come Moses. Esesizwa uNkulunkulu ukuthi kwakheke into ayibulele. I submit to you bazalwane ukuthi if the first law was never broken by Moses, ngabe lo mthetho ongcono kwena lo mthetho wesibili wabhalwe uMose. And it answers my question ukuthi how can God create a law that is erratic, that is not perfect? No, the one that was created by God was destroyed by Moses. He's the only one who ayithola bonke laba abanye abazali bayibone because babengakafundiswa yona. Yena abantu bathola iversion yesibili kwasekulungisa. Khona izinto empilweni yakho sesithandaza. Sometimes uNkulunkulu akunika ama-opportunities ngazo. I-anger yakho nokuba short-sighted kwakho ugcina ungabonanga. Ulahleka ama-opportunities. This morning I want to tell you, when God gives you a moment la khona ekuqashalisha khona into anything, grab it with your two hands. And don't allow your anger nokuba short-sighted ugcina ungabonanga. What a precious thing. Umose wathi ngiphethe into ebhalwe uNkulunkulu. From the mountain efika phansi usekhohliwe. Ungakhohlwa into oyinikezwe uNkulunkulu wakunika esandleni. Abanye abahamba bakhohlwa ukubathola bishop. Umuzi indlela sakhuluma ngayo ukuthi no lento ayithola akasayinikeza iveli. Ungafiki khona la khona le liva ngeni liphelelwa iveli empilweni yakho. Uzwe the language umuntu esekhuluma ukuthi oh no ivelu ye-salvation akasayi-understand ukuthi no lento esayithola is precious. Lento esayithola sayinikezwe uNkulunkulu. UJesu wadeliver to us for us. uNkulunkulu akazange athumele elikwalethu uqobo lakhe ukuthi ezo-resolve ama-issues ama-errors ayikhosi umthetho. That's the problem. The problem ukuthi no matter how perfect the law can be from God, people will always want to have their own version of the law. Noma sama kanjani ukufezela abantu abadala uNkulunkulu abayifuni into elula, bafuna into njalo difficult. Yonke into ekhona emhlabeni sinenkolelo ukuthi kumele ibe difficult. Futhi yonke into ekhona emhlabeni sinenkolelo yokuthi kumele bekhona into esiyenzile ukuze sikwazi ukuthi sithi nathi senzile. Because umuntu uyakholwa ukuthi naye fanele bekhona into engiyenzile ukuze naye athathe credit. Kodwa namhlanje I introduce salvation to anyone ongamazi uJesu ukuthi this is a salvation which is free of charge. This one doesn't require any action from you ngaphandle kokuthi uphakamisa isandla sakho uthi uJesu inkosi. Once wangena kuyena bese konke kubasethi. Ayibisadingi ukuthi ube khona into ozoyilekelela. Abantu bathanda into eyilekeleliwe. Mobatela ukuthi into amahali banqaba. Mobatela ukuthi bewangena sekulungile nobathi yini enye ozoyenza. Ngiyakubona mina mangabe ngcwatha umuntu. Uyabona bazalwane ngendlela thina esiyithanda ngayo izinto ezicomplicated. Ingoba siyazwana nokusebenza kanzima ukuze into sibone nayenzeka. Ngiyakubona ngesimple thing yokungcwaba umuntu. Yabo inkonzo yokungcwaba umuntu ikibe complicated ubone ukuthi kwaze kwanzima. Kuyofundwa amabhuku amaningi kwenziwa zonke izinto kugqoke namajazi akhona kuphindaphindwa amazwi awodwa kushiwa amagama amakhulu. Kodwa mase uyayibuza ukuthi yonke le nto isiza ngani? Yazi ngobani umqondo batshela ukuthi mayingcwathwe ngale ndlela ikhona into ethize ezothatha ukuthi imbeke uNkulunkulu kwiposition ethize. Webazalwane mase ngimxoxe namhlanje mangase sinitshela iqiniso la ngabe when you bury somebody you don't even need a pastor. Mawungaba umzalwane awudingi nomuntu ozothandaza emgodini because lo feel upholo ukuthi sikutshela kunokubona kovuswa sekunophila. Lo muntu osuke simbeka la athi akasadinge emthandaza akadingi ibooster. Ayikho ibooster esiyidinga masufile ukuthi ayike fanele kube khona umntana ma sikulewa abantu sangcwathwa safihlwa sangavela mhlaqhala impilo nala safihlwa ngokuvumbula kokule mntwana kaNkulunkulu bese siyavuswa. Akho priest ofakukholwa lodinge ukuthi bafanele azokhoma lezipha ufika sekhathwa neziphambano wonke umuntu mele wathinta umuntu ophethe isiphambano emgcobeni ngathi wenza isono mele wathi njani
ephethe isiphambano ukuba ngabibona bonke abantu because uphazamisa uhambo. Imkhuba ekhona nakubantwana bankulunkulu abazalwane. I-method yakhona mekuyiphazamisa. Ngathi uthi uphazamisa uhambo lalo olandelwayo. Ngangabona bethesisa omunye umfana uthi uyidakele. Ngoba umfundisi bethu uyamubuka. Usho uthi uyidakele uphethe isiphambano sikayise. Ubuya gqwayitheka kancane isiphambano sibe sibheke phansi. Ngibona u-anti bemuthi hwe. Misa kathi isiphambano nje babona ukuthi masibhekise phansi. Uzobheka phansi. Mina uzobheka phansi. Because umqondo ubatshela ukuthi isiphambano masi straight. Akusafuneki lutho ezophazamisela ngoba i-final moment yakhe. I-final moment of a human being is the day when you that's the final moment. I say any moment. Yonke lento ukuthi hamba kahle anti uyazi kade kunjani. Isiwe anti kade ahambele ukhulumela nje lento engasezwa lutho. We-anti nje bekade wazi khoza akasazwa. Anti akasaboni. Futhi akezwa. Asilungise namhlanje kwanda akezwa. Futhi nathi lelihlathi kumasuku umzalwane siyazi kanye nathi akasekho kanye nathi. Wanda akasekho kanye nathi, amadimoni akasekho kanye nathi. Lithi iBhayibheli kunesiqulu sofakazi. Wanda akasekho mayikhonsente nesiqulu sofakazi. Akasekho la kulo msangano wethu. Kulo msangano siwenza la ngcobeni we-anti lapho u-anti bahlule ukukhokhela eduty wazibashona. Kodwa manje usethwele udazi anti uyaza siqedile ukukhokha. Wahleka. Maybe this is even a moment, Bishop, to explain this. Because abanye bazibaqhubeka. Nike nibona ukuthi asiyenze ukuthi emhlabathini. Ngiyazi abanye bayalimala ukuthi umngcwabo siwenza ube ship. Ungabe neveli. Akithi niyayibona into engishoyo. Namhlanje siyichazele ukuthi why singathi emhlabathini. Amazwi athi emhlabathini athathwe kuGenesis. Ashiwo uNkulunkulu ediniwe. uNkulunkulu exabene noAdam. Ethi ngiyasola ngamakhelane umuntu. Hamba ufunde lelo verse ethi ngiyasola ukuthi ngamakhelane umuntu ongamlaleli. Mase phuma isigwebo lethi iBhayibheli wathi umhlabathi usuyobuye laphi? It was a judgment. Amazwi athi emhlabathini uthulile. Amazwi athi shokhipha isigwebo sikaAdam ukuthi wena bengiplana ukuthi uyophila iminguna phakathi. Kodwa manje umhlabathi usubuye laphi? Emhlabathini. Umoya uphinde phi? Emoyeni. I cannot say that umuntu ofena noJesu. Ngiphinda amazwi asho uNkulunkulu edinini ukuthi emhlabathini. Kanjani? Sisho kanjani? Amen. Akuthi understand abathandekayo. But mawungakusho kubonela sengathi akahambanga kahle. But just because when then because ukuthi umuntu uyayithanda into enzile. Akayithandi into ephakamisa isandla kahle. Bese ungena phansi kwalesi sivubelo bese uyaphila. Mhlazana ufo bese ulala uthongo sithi usuhleli nabangcwele bakho. Akusadingi nomuntu ozoletha emthandazo. Ukuba besiyiqonda lento ngaba siyijahi nalezi days ifunwa abantu emhlabeni. If the law was perfect, we were never going to have a need for any change. Bese evala ngokuthi athi umthetho usomdala futhi ungasekho obsolete. Futhi mangasekho most obsolete, it will soon disappear. What we are chasing is no longer there. We are chasing what is no longer there. But Jesus Christ is the final and the perfect law that was given to us. uJesu Kristu yena yedwa isivumelwano sokugcina. Asiseke esinye isivumelwano esokuye sibe khona ngaphandle kwaKristu Jesu. Mawungena kuyena phuma kulomqondo wokuthi khona okunye kusafanele kwenzeke. Futhi phuma even nalomqondo webazalwane masingena kuJesu akusadinga nomthandazo wokuzobreaka iziqalekiso zakini. Masingena kuJesu iziqalekiso ziyaqhaza zimeceleni. Masingena kuJesu awusadingi
ungena kuJesu kanti kuthiwa umahlangu. Kanti nomahlangu wayekade esebenza amahlangu kanye nomahlangu. Kodwa masingena kuJesu singena ney'bongo ey'rongi namabhadi ey'bongo ey'rongi. Kodwa masingena yena bese siba bakaKristu bese yaphela athi ubhali bheka okudala sekudlulile athi sekuvele okuhle. Masingena kuJesu kusuka ngisho iqalekiso nomalume bese kuyaqonda kade ukuthi awungeni kuJesu bese uyofuna abapristi abazozokhipha izinto zikama wakho. Ungena kuJesu uqhamuka kwilineage yesangoma. Uthi mawubheka umkhulu wesangoma ugogo wesangoma omani bebeyisangoma omani oanti bayisangoma. Kodwa masingena kuJesu awudingi ne-fasting yokuthi uzokhishwa ukuthi hayi mawungena kuJesu babaleka khona nto babexelele bathi hayi futhi omthwale ngempela uJesu akancengwa. Omthwale ngempela uJesu akancengwa ukuthi shisa phela uyena oyicelelayo ukuthi ngicela nizoshisa lezi zinto ngisayidingi. Yabona sakufundisa ukuthi hayi phela no uyena othishisa nisuke niphelezela yena othishisa. Now you see ubona abantu behamba begena nje ungena ebhanoyi basalana mina angingixolele mawuthola uJesu awudingi ukugibela ibhanoyi eMalawi yomthola imthandazo eyipesheni ubuye nama-instructions abaprofethi ukuthi uthi mawugeza ufake namanzi uyothi mawuthandaza uphuze lento uthi ngisho le mawungena kuJesu awuhambi nomfundisi othandazela imishado. No uyahlukana nabafundisi abayi-specialist because wathola i-specialist esiwuKristu Jesu. Uzwabe ngokuthi uyi-specialist mawuyekela umshado akawupheki. No. Thina saba ne-specialist esiwuKristu Jesu. Azabe i-specialist emshado nje wakwenze njani yena yedwa abe i-specialist emshado uyothandazelwa uthandazelwe awulali. Mina ngifuna ukutshela ukuthi izolo ngithe sithose ngoJehova besenze njani ekunika okufiswa inhliziyo yakhe. Masingena kuJesu singena sigcwale kuJesu bese siyaqala. Sithi sesikhona bese ngena enhliziyweni zethu awukosi ngiyawuthanda umshado lo bese enze njani ekunika okufiswa yini inhliziyo yakhe awumdingi. Umuntu ozomfakela 500 ngama-SMS ukuze akwazi ukumncengela uNkulunkulu asingengelwa. Kodwa sinompristi omkhulu odalabazithina ohleli ngasesihlabeni sokhosi ositulusela ubusuku nemini ngesikhathi simemeza yena uthi nami ngamfela asayidingi indoda yaseNigeria zosilusela sinompristi osiluselayo. Hayi sinompristi odabula amasolthini osiluselayo. Hayi indoda ekhokhelwa ama-1000 bese iyanxusela lona okuchaja imali akaveli uNkulunkulu. Fonini wakho ayikho into nge-SMS this one prayer. I'm praying for you. Touch your phone. Just touch your phone. Touch your screen. The phone. Touch your phone. Yes, Papa, I'm gonna have to pray. Before I want you to connect with you, I want you to send this SMS at a cost of 200 and connect with one. You see, one will connect on my cell phone, but I understand what you are told. Ungaqondi. Funda idayiswa, uyifune ezamahhala. Futhi manje ngifuna ukukutshela, yekela ukuba lo mzalwane ozobona uNkulunkulu ngokuthi uyasebenza ngoba ubona into zisebenza kuwena. uNkulunkulu uyasebenza noma engasebenzi, kodwa uNkulunkulu uyasebenza. Izolo ngitheka santi ukuthi udla amaphilisi e-BP akusho ukuthi uJesu akayena amaphilisi. Futhi ungaye ukumbona njengomphilisi noma udla amaphilisi e-BP. Ithi uwadla ukuthi uthi asihamba nomphilisi. Bakubuza ukuthi pho wadla kanjani amaphilisi e-BP. Uthi kwakuba ngiyaphila uyena umphilisi le manje. Iproblem uNkulunkulu ufuna uJesu ufuna umbona njengomphilisi. Ngoba nakusekuze kwaphila wena uJesu umphilisi
ukuthi whether siyaphila noma siphili kodwa yena unjani ungiphilise. uJesu umnikazi wengcebo, wathi ingcebo usuyayibona noma akayibona kodwa unjani yena umkhiphi wengcebo. Phuma la uhambele lesivumelwano ngikunika sona. Uhlukane nabantu abafuna ukukutshaja imali. Umuntu nje ofuna ukwenza izinto enzima in the name of the Lord umbalekele. Into kaJesu kufanele ibe lula. Ingabi difficult. Futhi umuntu ofuna ukwenza idrama egameni lenkosi umbalekele. Into kaNkulunkulu ayinayo idrama. Futhi into kaNkulunkulu ayihlambalazi. uJesu esihamba naye akahlambalazi. Sifuna thina lo hlambalazayo. Nangu amamo lapha unenyoka ehamba la esifini. uJesu ethi akahlambalazi bathandekayo. Asigoduke sazi ukuthi sivumelwano esasinenkinga saqedwa. It is now obsolete. But we have the covenant which is Jesus Christ. Hamba with no struggle. Hamba ube free. Uma ingabaza ukuthi umfundisi ukutshela ukuthi sivumelana naso manje sokugcina singesiningi. Singcona sisadinga umuntu ozokulekelela. Lesi sivumelano sokuyicelela wena usadinga abantu abazokucelela. Usuzikhulumela wena bese kuyasenzakalela. Awusadinga umuntu ozokuyela i-altar. I-altar selingaphakathi kuwena. Ukuthi ngohlala ngaphakathi, ukuthi ngozibhala ngaphakathi enhlizweni zakho. Ngamanye amazwi nemoya omnyama ayikwazi ukufikelela la kubhale khona uJesu enhlizweni zethu. Because sesivumelana la uJesu ehleli ngaphakathi enhlizweni zethu. Ngamanye amazwi masivuka lwazi. Sivuka uJesu senhlizweni. Masiyolala uJesu senhlizweni. Masikela mali uJesu laphi usenhlizweni. Masinenkinga uJesu laphi usenhlizweni. If you follow this, you will surely live a victorious life. You will live a life with no defeat, because you will know I have a better covenant. Pumala, walk with your head held high, with no doubt and fear, knowing I'm in a better covenant. No, I have a better solution, and the solution is working for me. Because you don't believe. Ngithe ngiqala intshumayelo ngathi uNkulunkulu uvela ngendlela yona umuntu esivakayo. Mawusakholwa isivumelwano esidala uyothwala kanzima ngento esesathulwa yona. I read the story of a guy who was lift ethwele inyanda enkulu. Bamfaka evenini. Waqhubeka wathwala inyanda enkulu. Noma iveni ihamba. Kunabantu abaphila leyo mpilo. Ukuthi noma sekithelisiwe iveni. La ngabubeka khona inyanda enkundla eceleni. Kodwa umqondo uthi akenze njani? Omunye futhi usathi angifuni iqhubane lezi ngcono ihlale khona. Umlifte phethe ubhaka. Uhlale la eqolo nasemotweni akuhlale kahle. Ngoba umqondo umtshela nje lo bhaka wahlala la. But ulift onujani uthole ukuthi yena uyafuna ukuphumula ubhaka noma akafuni ukuphumula okwabani. uJesu wawenza umsebenzi wakuthwalela ubhaka, wena ufanele unikezele ubhaka ukuthi awuthwale. Ngeke akufole ukuthi ulethe ezandleni zakhe. Uma ufuna ukuqhubeka nokuyithwalela qhubeka uyithwalele, kodwa bangizwile konke sikunikele esandleni zakhe. Sithi wena Nkosi sewukwazi konke, sewakwenza konke. Nalento ekuphathisa ngekhaya ukuthi wena Nkosi usuwayisolva. Sengilindele ukuthi abantu babone ukuthi wena sewayilungisa. Ilawa amazwi Nkosi abelizweni lami amen. Uma kuza ucela asiphulekele. Azisanamehlo. Babo endwele nongoyise Nkosi ethu uJesu Kristu. Babe kuseni sisabu